Mzansi, Ningizimu neAfrika, ngikubingelele emagumbini amane omhlaba. Ubingelelo mfoka Mntungwa, umbulazi, umzilikazi kaMashobane, umfana omfishane njengonina uMantini, uSimeva lo wakaMabaso. Le Indlovu Dikida Film Production. Hey, bathi ukuhamba uhamba uzofike la ubungazi kokuthi uzofika khona, kodwa ngokomsebenzi yomuntu kubalulekile ukuthi uze ufike uyayizwela wena mathupha, nababukeli bakhona ukuthi babone ukuthi kahle kahle masikhuluma ngokuthi sikhuluma ngani, beyibonela bona bukhoma. Namhlanje sila eSprings, sivakashele umkhulu Incushe. Baba, siyakubingela, sakwamukela. Asibingelele Mzila zamashobane, sibingelele neNdlovu Film Production. Siyabonga nje ukufika kwenu bafowethu, noma kuba nzimanyana ke njengoba kulesigodlo bafethu kwaphoqa ukuthi umuntu aphahla acele ngoba senza okuphambene nomthetho. Lokho akufanele sikuyeke, ku wrong ukuthi sinifake egodlweni, sithi uzanzo ukuthi egodlweni zethu, ku wrong kakhulu lokho, but ke sa ngoba umsebenzi zamela ukuthi shweleze sicele. Asibonge lapho eMzilikazi kaMashobane. Asithokoze. Nanku unyaka uqalile njengamanje, abantu abaningi bebehambile beye emakhaya beyolungisa izinto, abanye bayobona izihlobo zabo. Izinto azihambi kahle, abantu bayagula, abantu bayahlupheka, abantu banezinto abangazazi, banemthwalo ebathwele emakhaya. Abanye kumanje njengoba ngikhuluma babuye emakhaya, sebefisa nokubuyela emakhaya, abanalutho, abanye baphelele ngisho nama-rent, abazina nokuthi bazokwenza kanjani. Mkhulu, ithini impilo yokuphila komuntu kuleli zwe likaMthaniya? Angibonge Mashobane, ngibonge isikhathi senu nethuba nokungibuza nje lo mbuzo ongibuza wona. Abantu baxakekile mfethu. Kunomuntu ohambe waye ekhaya njengoba ku December, ethi uyovakasha, usiyabuya kuthi umsebenzi umphelele. Cha, labo bantu bafowethu abasukume beyobona belaphi bendabuko njengoba sikhona singomkhulu Ncushe. Sikhona labantu abanjengalabo ukuthi sibasize. Ukukuthi ke abantu kabathanda ukuthi besebenzise imithi isikhathi esiningi. That's why sibeke neziwasho, ngoba phela iwasho zikhona eziyiwo umuthi. Bengadlala abantu bethi isiwasho akusiwo umuthi. Isiwasho siwumuthi, kuphela nje ukuthi siyahluka ngoba sithakwa ngenye indlela engafani nomuthi. So njengoba zikhona iwasho, unomuntu uthi, "Hey, yazi isikhathi somuthi akunaso," kodwa sesiwasho sinazo. Abantu abasondele njengoba sineziwasho zamathunzi, samathunzi amnyama, sibe nesiwasho senhlahla kumuntu, sibe na nento yokugcobisa nje uvaselina lo, kodwa sithi umlomo omnandi. Umuntu uyagcobisa nje emlonyeni, uyavula nje ugcobe njengovaselina, kodwa siyazi ukuthi umlomo omnandi. Sibe nebody lotion emixwe ngamakhambi esintu nayo, ukuthi mawumuntu thandeka phela, ungalokhu uhamba nje ulokhu wagcobisa into oyithenga esitolo. Akube khona into engase esitolo kodwa sithakiwe engaseyona yasesitolo, uthandeke umuntu nasemsebenzini osebenza khona, uhlonipheke, ube nesithunzi kubantu. Ungathi mawuqhamuka wena abantu mhlawumbe nje umphathi emsebenzini, mhlawumbe sikhuluma nomphathi, umuntu ophethe abantu, bamadelela abantu. Nazi iwasho ikhona, akasondele nganeno, simnike iwasho naye aphile, abe seyintweni afane nathi. Nawe uyayibonela nje seyintweni. Ukugezekile. Esigezekile. Ngiyezwa nje nephunga elingishaya ukuthi hayi cha, ngeke, ngizwe enye into. Injalo mntakamkhulu, njengoba singabelaphi phela akusho fanele sinuke iququ lembuzi. Cha ke, nathi siyangena emanzini sigeze sithandeke. Uyangibona nje, number 1, mina nginenkinga Mzilikazi, ngilenyanga ethi mawuyibheka ibe nesithunzi kodwa enogazi ethandekayo. Yiyo amagxola ami lawe engiwahlanganisayo nemithi engihlanganisayo. So nalo muntu nje osibukele ongumphathi emsebenzini ophethe abantu, bayamhlupha abantu, kabamlaleli, akasondele simenzele. Akudingi ukuthi kunama magic somnika isigubhu sithi akawuthwala. Cha, amakhambi esintu, imithi ezomenza abe nesithunzi kodwa bese yathandeka. Omunye nje emsebenzini uyasebenza, bamhlele emahlombe, uyahlukumezeka, umphathi wakhe akamthandi, akasondele lo muntu loyo, simnike izinto, ahambe uphila kahle naye, kube ngconywana, akwazi ukubeka isinkwa etafuleni, sangaze ahlelwe isinkwa sakhe. Abanye bane-belief yokuthi mangabe omunye ehamba nomngani wakhe engena hlasimpe ey'ndaweni ey'thengisayo, embona ephatha njengoba sibona lesiwasho sisiphinki, ayitshela ukuthi, "Ayi cha, umngani wami kusho ukuthi useyaganga." Ungathini kulabo bantu? Kusho ukuthini ukuyigeza komuntu? Akukhona ukuganga. Ma uyijongo la kwenu noma intombi yakwenu, fanele uhlahlala ube uyisebenzise lezi zinto zigeze ukuze uzokwazi ukuthi uma ufika la ufika khona ube nogazi kubantu, ungathandeki. Kunabantu abadayisa insurance, ulishisa nje kanje ilanga njengoba sijulukile sinya nje thina, ubhizi lapha uncingana nabantu, abamuzwa nokumuzwa abantu, yingoba igazi lakhe linesidina. Ukuze igazi lakhe libe lihle, nazi iwasho zikhona, umuntu akagezeka athandeke, mayekhuluma nabantu, abantu bemlale bemuzwe. Kunomuntu nje onebhadi lokuzalwa, akasazi manje ukuthi enzeni, akakhoni. Awukhoni nokudila nabantu because la emhlabeni kunabantu abantu abanye basemagaraji badayisa iy'moto. Iy'moto zakhe udlula abantu ama-sales, thola ukuthi usibani bani ushaya isale anti uyahamba. Maye ekhuluma naye athi, "Hayi, thandaza ndoda, qina edolweni." Edlala ngayo umthandazo, ngeke uzolokhu umsebenzele umuntu, kodwa nayo imithi ekwaziyo ukuthi imenze naye aphile kangcono, athandeke, abe nogazi kubantu. Mkhulu, omunye njengamanje useneminyaka afika emsebenzini. Njengoba afika emsebenzini, uyabona ukuthi mhlawumbe usena 10 years emsebenzini, kodwa kunabantu abafikile hlasimbe bane 3 years befikile emsebenzini, kodwa ngokokubheka kwakubonke labo bantu bayakhuhla. Lento le ngikhuluma ngoba vele kuqala unyaka, izinto vele esizobhekana nazo emsebenzini. Uthola ukuthi omunye uyakhushulwa emsebenzini, kodwa unesikhathi esincane efikile. Kungabe umuntu okanjalo, mangabe eza kuwena mkhulu, kukhona yini ukumsiza ongamsiza ngakho? Baba, bayasizakala kakhulu abantu. Into ebalekile engizoyisho, Mzilikazi, ngibhekane nababukeli emakhaya, babukeli, musana ukudlala abantu bentshela ngomthandazo. Uyasebenza umthandazo, siyavuma, kodwa abantu abaningi bayanixhaphaza, balokhu bentshela ngomthandazo besebenzisa imithi. Engizokusho kini, gezani, wozani kithi sinigeze, sinihlambe, sisuse lezi zinto ezisemtimbeni wenu, ngoba kuningi enihamba nakho la emtimbeni wenu. Niyafunakala ukuthi nigeze njengoba uqala unyaka. Gezani, nisuse yonke lento eyokungcola esemtimbeni wenu, nithandzeke ebantwini. Into zenu izobe seziyavuleka, ziyakhanya. Akugezwe. Mangumuntu wakwaZulu noma umuntu wesizwe sikaPhunga noMageba, uyawaza amakhamba kini. Gezani, bantu bakithi. Kunodaba oke wakhuluma ngalo, wangitshela ukuthi abanye bahambile baya le emakhaya, mabebuye emakhaya abanye bazodilizwa ezikhundleni, badilizwe emsebenzini, yonke leyo nto. Kuyenzeka yini ukuthi uthi mawufika ekhaya ngomoya wakhona nangokuspirit sakhona esekhaya, uthi mawufika khona izinto zakho bese ziyaphenduka, ukuthi mawubuya ekhaya, mawufika ngapha mhlambe eGoli, izinto zakho bese zingahambi kahle? Into ejwayelekile leyo, wemzilikazi kaMashobane Mbulasi, especially njengoba sikhula emakhaya kuno auntie abaloyo, auntie babuya ngokuzola abantu kababa. Yo, ngeke uthakathise ko auntie. U auntie, uyabona njengoba ku December baningi, afika u auntie wathi, "Lala gusha sixhebe." Uyangithola, wakuthanda ukubhubhu auntie wakho, ayijethi, "Hayi, uyangithanda lo auntie," kanti hayi, uthi, "Lala lazi sakwengubo." Sokwengubo, So mawubuya nje manje kwabheda into zakho worse. So lapho ke sekufunakala thina singene. Mawumuntu ufanele uqine, number 1. Mawumuntu, number 2, fanele udlalise imithi. Uyabona nje thina sivuka ekuseni siphalaze, seze sishile ebusuku. Uyangibona nje, ubuso bami nami nawo le amalokhuzane induna mhlambe sekuthe xhifi ngaphandle, ngoba isifutho ngiyadlala ngaso. Abantu abasafuna ukufutha, bacabanga ukuthi zonke izinto ziza kalula. Azikho izinto eziza kalula lomhlaba. Sinathi sibhizi ngawo amagxolo, sibhizi ngayo impande sanoba omkhulu. Kunomuntu ozofika ekhaya kanti nesidalwa sakhe noma baganga ngamadlozi akhe, mayefika enyathela wembatha zonke lokuhlupheka kusekhaya, wembatha lonke lolusizi lolusekhaya, wembatha iqalekise esekhaya, usebuya nezinkinga. Kuyimanje usegijime komashonisa, usebaleka ngokhokho barode, balekela umashonisa. Omunye usebuya ngokuzolala ebusuku ngo-12, akasakhonza ukuphila impilo enormal. Umuntu wakhona akeze simvulele inhlahla yakhe umuntu akwazi, ngoba into yokuqala ebalulekile kumuntu ukuvuleka kwenhlahla yomuntu, so lezokwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Njengoba siyibekile mfethu, eziwasho kanjena nje ngokuhlukahlukana, bangitshela khona esamathunzi amnyama, khona esenhlahla, khona ibody lotion, khona umlomo omnandi. Yana into esimple ozothi noma sesiwa usuqalile ngapha uyageza, uyifakela iswasho sakho, uyageza. Mawuqeda lapho nayo into yokugcobisa ikhona, uyagcoba. Mawuqeda lapho emsebenzini, lokhu hamba nakho emsebenzini wakho, hlala esikhwameni sakho, uyakuvula nje, uyagcobisa emsebenzini wakho. Mawukhuluma abantu bekulalele, into ekanjalo, mntakamkhulu. Sikhuluma kakhulu ngokuphila komuntu. Omunye uzoyibuza ukuthi ngoba kwesinye isikhathi kuye kwenzeke uhambe uye enyangeni uyocelela noma uye kumthandazi, mangabe efika umthandazi afike akunikeza athi, "Hayi cha, nasi isiwasho, hamba uyosebenzisa, uyogeza." Abanye baye bakhuluma ukuthi okokuqala kumele uqale wenze okunye before uzongena lokho. Mawuvele uthatha nje lesiwasho usinikeza umuntu, isiwasho ngicabanga ukuthi nempande into efanayo or kuhlukile lokhu? Uyakhona ukuthi ukusebenzise mhlawumbe ungakakhona ukuthi usefele, ubhekise ukuthi kuhamba kanjani ekuphileni kwegazi lakho? Isiwasho nomuthi kuyafana. Into eyodwa. Njengoba ukade uchaza. But umehluko sewukuthi njengoba lithi igama isiwasho, akusesiwo umuthi oplain. Sesi add nezinye izinto kula bese sithi isiwasho, which means kunomuthi plus nalezi zinto esizifakile bese kuba isiwasho. So lapha njengoba nakhona ngishilo ngathi kunesamathunzi amnyama, kunesenhlahla, awukwazi ukuqala ngesenhlahla isiwasho ungaqalanga ngesamathunzi amnyama. Uqala ususe lento ekungcola kuwe bese uzongena entweni zenhlahla, bese ziyaqala into zakho ziyavula. ziyavuleka ke, ziyaqala into zakho ziyakhahlela. So nasemthini sikhona, naseyiwashweni sikhona. Mina ke njengoba ngiyinyanga, eyiwashweni bafowethu akusiyi department yami kahle kahle. Sengayinika lo mama wakwami, ngathi akadile neyiwasho because iyiwasho ziyangibambezela. Mina ngifuna imithi, ngane yakwethu, ngidila nemithi, abantu aba serious. So indaba yiwasho sengandlula, kufana nokuthi ukwa matric umuntu akubuyisele kwa first year, uya-understand? Manje wadlula kudala kwa first year, ndoda, ngeke. Sekumele ubuyele back futhi. Sekuyinto enziwa umama wakwami le nto. Mama, awudile neyiwasho, mina ngihlele ngapha emthini. Umuthi ukhona, iwasho ikhona, ziyaphila lento, ziyasebenza, nomthandazo ukhona, uyasebenza, kodwa konke yabona nje mina engibalance ngakho wena Mashobane, ngeke ngithi mina ngime ngedlozi, ngime ngomthandazo, ngime ngomuthi. Angeke lezi zinto zontathu zonke ehluleke, akukwazi, ngoba zibambene, ziyahambisana. Umthandazo, umuthi, idlozi. So wena mawume ngokodwa, ayi ngeke, ngane yakuthi, uzoshayeka. Nanso ke indaba la, uyibalile zonke nangokuhlukana kwayo. Ngibonile ne-body lotion, yona engisuke ngayithanda kakhulu i-body lotion. Omunye uzoyibona athi, "Ayi, ngizoke ngigijime ngiye kwenye ikhemesi ngiyoyibheka." Kungenzeka ukuthi le body lotion itholakala kuwe kuphela noma mhlambe zonke indawo iyatholakala? Yilokho engifuna ukuthi ngithole. Ololo, wayiqala-ke ibhizinisi. Ngena kwenye indaba-ke Wayiqala nje manje. ibhizinisi. Cha, ngagijima emakhemesti, uzoyifica i-body lotion ikhona, kodwa aye yami amaningi akhona, athi sihlona ama-department. Usengaya ufika ayithole, ngeke aze ayithole le. Lena itholakala ekhaya kuphela, ngeke uyithole kwenye indawo ngaphandle kwasekhemesti yami esedrobheni eSprings, ngoba phela ngithi sizinyanga sibe namakhemesti. Nginekhemesti enkulu kabi lapha edrobheni eSprings. Lapho ungafika uyitholeke khona, kodwa uma uzoya kwamanye amakhemesti nje uzowathola, kodwa ngeke uyithole yakwaNcusha. Kuzohluka lapho, sekuhluka ukwenza, seshiyana ngomshefezo, sisho njalo. Nakho-ke siyadlula kancane la, sike sakhuluma ngendaba zokuphila komuntu. Ngokokubuka kwakho, abantu njengoba ngishilo ukuthi babhekene nenkiyankiya, iy'nkinga, bahluphekile abantu ekwengenela ey'ntweni zokuqaphela iy'ndaba zomsamo. Umsamo ngiye ngizwe kuthiwa into ebaluleke kakhulu. Abanye abantu banokushawa umsamo, uthole ukuthi umuntu kade nakho konke, kodwa manje konke lokho sekunyamale. Ngifuna nje kwesingene endabeni yomsamo nokuyibheka nje wena uqobo lwakho. Nawe mkhulu Ncushe, uyazazi indaba zomsamo ukuthi ikuphi abantu ekumele baqinisekise kukhona lapho? Eh mfowethu, uyabona ke, mawuthinta yomsamo uthinta into ejule kakhulu, ngoba umsamo yiwona oyingqikithi. Ngeke ngithi umsamo iyona foundation yezimpilo zethu. So kubalulekile ukuthi umsamo wakho uright yini noma uclean yini, ngoba makubheda umsamo nendlu ingabheda, makubhedwa ifoundation indlu iyabheda. So makubheda umsamo impilo yomuntu iyabheda. Kubalulekile ukulungisa umsamo. Abantu abaningi, wena Mbulasi, bashayekile nje, beshawe umsamo, ngoba umsamo wabo awukho right, and baningi abantu ababawulungisa umsamo bengenzi zona. Umsamo akusiyinsangu, umsamo olungiswa noma ubani. Umsamo unabantu babo abawulungisayo, aba understandayo umsamo. Kunezihlazi, kunamagobongo eyidalwa ofuna uwa understand ukuthi umsamo wami. Mina ngingena noma kuthiwa ekhaya kuthiwa kunomdliwa, ngifike mina ngamagobongo ami nezihlazi zami, ngizohlambulula idlozi nje kuphela qha, lisale li right idlozi, ngoba ibalulekile into understand umsamo womuntu ukuthi okay, lo msamo lona ngizongena ngalolu hlobo, lo msamo walomuntu uzomfakela ngalendlela, bese ekwazi ukuphakama, idala zakhe zimbheke, into yakhe bese yakhahlela, iba right. Nakho-ke njengoba nje unaba nawo, uqhubeka nayo into edala ukuthi ngibuze ngey'ndaba zomsamo. Kunalento yokuthi uhambile umuntu waya kumkhulu, kuze kube ngazuthi umuthi kamkhulu noma isiwasho sikamkhulu asisebenzi. Kuyenzeka yini umuthi, impande noma isiwasho osithathe kumlaphi wezendabuko, uthi mawusebenzisa singasebenzi through kokuthi umsamo wakho awulungile? Njengoba ngishilo mkhulu, ungasithatha isiwasho, ungayithatha imithi, mabheda umsamo ayikho into ezolunga. Kunegobongo lezidalwa, kunegobongo lomsamo, so kuyahluka lapho. Ungeke ukuthi mawubheda umsamo wacaza lesiwasho sokusebenzela, ngeke sisebenze, because umsamo wakho uyabheda. Njengoba ngishilo athi umsamo ngufanisa nefoundation, once kwabheda ifoundation nendlu iyabheda. So kubalulekile ukuunderstanda leyo nto leyo. Umsamo iyona ngqikithi ephethe impilo yomuntu. So once umsamo wakho uright, nento zakho zizoba right, mntaka baba. Nanso-ke indaba, omunye uyayibuza ukuthi. Igobongo ngike ngalenza, ngicabanga ukuthi igobongo liyathinta umsamo. Ngike ngalenza igobongo, kodwa leli gobongo ngilenzile, kodwa still izinto zami kuyafana. Kungabe amagobongo ahlukene kangaki? Bengicela nje kwesingene lapho kancane nomuntu olalela azi ukuthi cha, njoba lenza igobongo hlasimpe inkinga yakhe yabala nala. Amagobongo ahlukene imikhakha eminingi kakhulu esingabala kushona ilanga. So kubalekile ukuthi wena elani igobongo olidlayo, ngoba siyazi ukuthi the way ahlukene ngakhona amagobongo, eyahlukene imikhakha eminingi kakhulu. Kukhona umndawe, kukhona umnono, kukhona umndiki, kukhona umlozi, kukhona eleyidalo, njengoba bengiwabala amagobongo. Kukhona elokuzala wembethe, makuthiwa umuntu uzale wembethe kunegobongo lakhona, ahlukile ngemikhakha yakhona. So mawubekela umuntu igobongo, kukhona lokuthwasa, lamathwasa, khona elokuthi ahlukene mana ngazi ngabala ngithini. So ibalulekile lento yoku-understand igobongo usuke ulibekile noma oludlayo ukuthi ngidlelane. Kunegobongo ongeke ukhona ukulidlela emqashweni, elifunwe ngathi ungaba sekhaya, likhona ongalidlela emqashweni elingenankinga nomqasho. Ahlukene, ngoba omunye uzobuza wena ambulance athi, "Hayi, mina njengoba ngiqashile nje ngalidla nigobongo emqashweni?" Umbuzo uthi, "No, likhona elidlela emqashweni, likhona elingadlelwa emqashweni, elidlelwe ekhaya kini." Igobongo lenziwa umuntu okhona emndenini, noma uyahamba uye kumkhulu uncisha uthi, "Cha mkhulu, nakho nginenkinga, ngidinga ukwenza igobongo"? Uyakhona umkhulu ukuthi ahambe aye straight ekhaya ukumisela igobongo, noma aye kuleyo ndlu le ohlala kuyona kumisela igobongo? Thina masikhula sikhule kumuzi nomuzi unesihlazi sawo, unegobongo lawo. So akhona amagobongo kuthiwa amagobongo omndeni, elenziwa mhlawumbe umuntu wasekhaya athothi watshela ukuthi, "Hayi, uma ufuna ukuthi uye emsamo yokhuluma, mhlawumbe igobongo elithile nelithile." Kodwa imvamisa amagobongo atholakala kubelaphi bendabuko, but akhona atholakala emndenini abatshelwa ngawo la ekhaya abantu abathile. Akutshelwa noma ubani ukuthi makuthiwa idalwa ivalekile, hamba nikhe igobongo elithile nelithile, nihlanganise, bese kuphuma lento kuthiwa igobongo, nikwazi ukulibeka lapha emsamo, nikhulume nedalwa, zivule idalwa lapho esuke ivaleleke khona. So ukuphendula, likhona elenziwa abelaphi, likhona elenziwa ekhaya, elenziwa umuntu wasekhaya. Ngoba into engiyibuzayo icishe ifane njengoba besilokhu esikhuluma ngomsamo, ngoba ezinye izinto uthola ukuthi ziyamoshakala, zimoshwa ukuthi ulwazi asinalo ulwazi olugcwele. Kufana njengakho ungenisa idwala, uthola ukuthi mhlawumbe uzolanda umuntu o-wrong ayokufakela idalwa, kanti cha, idalwa kahle kahle bekufanele ifakwe umuntu wasekhaya. Ikanjalo, ingakho ngibuza lo mbuzo. Okunye engifuna ukuthi ngingene kona, omunye uzoyibuza, ngoba sihamba indlela eziningi njengoba nje sikhuluma ngeyiwasho, yonke lento, ukugeza, ukuphuma ekhaya, yonke into, izinto zakho azikhambeli kahle, yonke leyo nto. Ngifuna ekwesithole la, ngoba kunabantu abanye uye kuthi ngifuna ukungena la kweze relationship, kwezothando, uthola ukuthi izinto zakho beyihamba kahle ungakabi kwi-relationship, kodwa once wasondeza umuntu wesimame eduze, izinto zakho bese ziyangcola, ziyabheda zonke. Kusuke sekwenze njani lapho, mkhulu? Ngoba ngicabanga ukuthi nomunye obhekile uyafisa ukuthi ekwesithi ungena kancane kuleyo nto, ngoba kunabanye abantu uthola ukuthi manje abasahlali nokuhlala nabantu besimame, ngoba uma kwahlala nomuntu wesimame izinto ziyaphela, umsebenzi uyaphela, imali iyahamba. Kusuke sekwenze njani, mkhulu? Khuluma ngokuphila komuntu. Lapho ke ngeke ngisho usokwenze njani, ngoba ziningi izinto ezingaba imbangela yalokho. Ngizokha nje ezimfishane noma ezimbalwa, ngangokuthi mhlambe lo muntu wesifazane kubheda umsamo wakhe, ngoba besisho. So uzomthatha wena, kambe washonelwa indoda, kambe kapa washonelwa umntwana, waphuma umntwana esiswini, sefika nawe, mayisefika ufika nethunzi, ufike livala into zakhe. Yila ungena khona lemithi, sithi akasebenzise imithi, umuntu ayihlanza, agezeke, abe muhle. Baningi abantu besifazane abanye abenza ama abortion ngamabomu. So bese kodwa angafika akutshela ukuthi, "Hayi, sengenza umkhubo othile." Mase ufika ukuthandana naye, sevala inhlahla yakho lo muntu, obuza nokungcola kuwena. So kubalekile ukuthi umuntu nomuntu abe mina nje mangahle kuthiwe bekuyimi, ngicabanga kwami nangokufisa kwami, bengathi indoda mayithatha umfazi noma umfazi ethatha indoda, ayingathi bengaqala benyangeni beyogeza nje bengakangeni nje uthando oluserious, bahlangana ngoku yabona nje lokuhlangana kwakhona. So umuntu aqala beyogeza nje ukuze angangeni umuntu nezinkinga zalabo uyakhona. Ngeke ngithi mina kuyinkinga ukuthi uhlale nomuntu onenxeba, ngoba mawumthinta uyathunukala, ngoba useza nokubhibha kwale. Akaqala umuntu aphole. So ukuphola kwakhe ungena emthini, adlalisa umuthi, usehamba vele, uyazi ukuthi, "Hayi, sengi right, angisalandela utako." Ngoba ibalekile lento yokudila nepast, ngoba mawungadilanga nepast, uthi la sewujabula khona, ipast yakho bese iyakulandela, izokuvalela injabulo yakho. Mzansi eNingizimu Afrika, ngicabanga ukuthi uyacacelwa konke, kumile kwathi ba njengamanje njengoba ekhuluma umkhulu incushe lesihleli kuyona njengamanje la eSprings. Sithi nje asibeke lokho, nawe ukhona ukuthi ucacelwe uma ukuthi bekunombuzo obufuna ukukubuza. Ngicabanga ukuthi kukhona ozuphenduleke kukona kakhulu kakhulu. Abantu bafuna ukuthi bakuthole, bakuthola kanjani? Abantu bangithola, mfowethu, ey'nkundleni zokuxhumana lapha kwa-TikTok. Uma uthe nje umkhulu Ncushi sehlula abanye, uyamthola. Nakwa Facebook uma uthe baba kaBhabharabhabha, ngikhona. And then inamba yami ikhona yokufoneleka, ithi 067 7 199 258. Bese futhi ngicacisa nansi ebalekile yokugcina yokuthi sizoba nohambo lwemanzini. Wonke umuntu ofuna ukuya emanzini angithinta, abhukhe usuku lakhe, sizohamba semanzini nje phela, siyogeza abaqala unyaka. Kuhle ukuthi uma uqala unyaka uqale nawe usubuye emanzini. Abantu abaney'kweleti zamanzi akusafanele sihambe siyobageza, right? Ngiyatholakala endaweni yase-Springs eGoli, ngiyatholakala nasethembisa endaweni yasephumlong e4, la khona ukuhlola kwakhona ku-R25 ukuzohlola. Uphatha nje imali engango-R25, ufike sikuhlole ethembisa ephumlong e4. Abanye mabe emanzini baye bezuko ukuthi kunezinto ekumele uyiphathe. Akukho mhlambe ofuna ukuthi ukusho ukuthi umuntu mangabe eze emanzini kuphi akumele akuphathe? Umuntu nje ngeke ngithi akaphathe lokhu ajwayele ukukusebenzisa amaye emanzini, phecelezi lo izinto ezokuphahla. Yebo, yikho ngikhuluma ngakho. Yes, bayazazi abantu into ezokuphahla. Mina nje kimi angifune lutho, mina uvuza lento yokuphahla, wena sihambe semanzini, siyofaka emanzini, ubuye kule into zakho kube right, ngoba phela amanzi nawo ayimvelo. Amanzi ayidlala iphathe ethile kumuntu. Njengoba kuqala unyaka nje, kubalekile ukuthi sihambeni semanzini, umuntu ayogeza akasuse nje ngisakhula thina kuthiwa asiyolwandle siyokhipha ikhokhalala, singazi noma ulwandle la ikhipha nekhokhalala vele. So kubalekile nje ukuthi uma semanzini ke phatha into zakho zokuphahla. Mhlambe ke engingagcizelela ukuphatha ugologo bomvu nogologo omhlophe. Awumuntu akawushiyi, angiphuzi ngingaze bethanda owami lokho. Hawu, wayesefuna ugologo manje. Wayesefuna ugologo manje, uzofika ephahlela ngawo lapha emfuleni umuntu lowo gologo lowo. Asibonge. Yebo. Usimeva wakamabaso, le indlovu Dikida Film Production. Besikhuluma kakhulu nengxoxo emnandi kakhulu nomkhulu incushe la eSprings la sikhona. Ungakhohlwa ukungena lapha ke ku YouTube epage lethu, bese uyaclicka lapha, ucofe nje, usubscribe ipage lethu. Dankie, siyabonga.